We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Impilo yami ngaphambi kokushaqeka ngaleso sikhathi bengisanda kundlula eminyakeni eyi-15 ubudala. Ngangifunda e-high school ngithokozile ngoba ngiphase kahle kakhulu. Bengizoya ka-grade 12 ngonyaka olandelayo. Othisha kanye nabazali bami babebona ikusasa kimi ngoba ngangenza kahle kakhulu ezifundweni zami. Ngangihamba phambili ku-maths ne-physical science. Kodwa impilo ayinaki izifiso zomuntu, ikakhulukazi uma usazungezwe abangani abangalungile. Abangani bami bobathathu bebengalungile. Kodwa ngangingakuboni lokho ngaleziya inkathi. Sasihlala sindawonye, sasichitha isikhathi esiningi sindawonye. Sasihlangene ngokwenza izinto ezibhedayo. Sasibhema, siphuza notshwala. Kodwa abazali babengenalo ulwazi lwalokho. Sasiwathanda amaphathi, sibhema nezidakamizwa. Sasihlala sihleka sithi, ave bayizimpatha abazali bethu ngokungaboni lutho. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga saphuma emakhaya sibantu abaya esikolweni kodwa asiyanga. Sadecide ukuthi sihambe siyophuza ilanga lonke. Ngabuya ekhaya ngidakiwe kodwa abazali ababonanga ngoba ngavele ngangena ngaqonda straight erumini lami. Ngafike ngakhumula i-uniform, ngangena e-bathroom ngayogeza. Ngaqede ngayolala. Ngavele ngathi ngikhathele kabi besikuma-extra classes. Kanti azange ngilibhade esikoleni ngalolo suku. Abazali bami babengikholwa kakhulu ngoba ngangiwumntwana owenza kahle ezifundweni zakhe futhi ngimamela nasekhaya. Usuku olwashintsha impilo yami yonke. Sasiphuma ukuyothola imiphumela yethu. Sase sibona ukuthi kungcono siyobungaza emcimbini wokuphela konyaka i-Pennsdown. Safika endaweni sathola wonke umuntu ejabulile, kuculwa, kudanswa, kumnandi nje. Nathi sabajoyina, saphuza, sabhema, nami ngangenza lokho abangani bami abakwenzayo. Kwaphela usuku sekukhona amantombazane esasifunda nawo. Kwathi kushaya isikhathi sokuhamba, enye yalamantombazane yacela ukuhamba nathi. Asibanga nayo inkinga ngoba vele sifunda sonke futhi sijwayelene. Nangempela sahamba, kwakuyimi nabangani bami kanye nayo le ntombazane. Indlela eyayidakwe ngayo le ntombazane yayingakwazi ngisho ukuhamba. Yayihamba iwa
iphalaza indlela yonke. Kodwa lokho kwakuyinto nje sihlekisa ngayo. Konakala nje ngokuthi omunye wabangani ethi asiphambukele kubo. Abazali bakhe abekho baseholidini. Azange futhi siyibone into e-wrong, savele savuma. Sathi sifika nje, le ntombazane yazilahlela esofeni. Akuphelanga isikhathi esingakanani yazumeka yalala obude ubuthongo. Lo mngani okwakukubo la wayesefikelwa imicabango eyayingalungile. Wathi asiyikhumuleni le ntombazane sigange ngayo siyifake iminwe esithweni sayo sangasese. Nathi ngokungacabangi sayikhumula sakwenza lokho. Engangingakwazi ukuthi lento vele ubeyicabangile ngoba ethi singene kubo, noma yinto ayicabanga sesingaphakathi endlini. Sathi sikwenza lokho, omunye wathi ngoba ayivuki le ntombazane, ngcono siyidlwengule. Ngazama ukuphikisana naloko, kodwa ngaphenduka inhlekisa. Bathi kimi ngendlela engisaba ngayo amantombazane, ngize ngiwasaba noma alele. Nami-ke ngokungafuni ukuthathwa kancane noma ukusala ezintweni, ngagcina ngivuma. Nangempela sagcina siyidlwengula ingane yabantu. Engangingakwaziyo ukuthi izinqumo ezithathwa nidakiwe zingashintsha impilo yakho unomphela. Kimi kwaba isifundo ukuthi izinqumo ozithathayo zinemiphumela. Kwathi lapho isiphuma igazi lentombazane sathuka kakhulu. Kusho ukuthi nayo beyisazigcinile isaseyintombi nto. Kwazise phela nami ngangiqala ukulala nomuntu wesifazane ngaloluya suku. Kodwa abangani bami babengakwazi lokho. Angikukhulumanga ngoba bebazovele bangihleke kakhulu. Ngendlela esathuka ngayo, savele sabona kungcono siphume sibaleke. Nomngani wethu naye wabaleka endlini yakubo, sashiya le ntombazane yodwa ilele lapho esofeni. Kodwa inkinga kwaba ukuthi abantu babazi ukuthi le ntombazane ihambe nathi. Kusho ukuthi abafowabo babona kuba sebusuku ingane yakubo ingabuyi. Base bebona kungcono bephume beyoyibheka. Bahlangana nathi endleleni basibuza, sathi asimazi thina, simshiye emcimbini. Base beya lapho emcimbini
bafike bathola ukuthi uhambe nathi futhi. Base bebuya basithola sisaselapho abasishiye khona. Ngokucabanga kancane kwethu, ungasho nje ukuthi sasisalindeni lapho, ngoba ngabe sahlukana, nomunye waqonda kubo, nomunye waqonda kubo. Kodwa ikakhulukazi into beyisasimisile lapho, bekusakhulunywa ukuthi lo okukubo la kunale ntombazane khona uzokwenza njani. Hayi, nangempela bathi befika nje abafowakhe le ntombazane, bafika kithi sebadinwe begane unwabu. Bathi sibenzelani izilima ngoba kuthiwa ingane yakubo ihambe nathi. Basisabisa ngokuthi uma singayikhiphi ingane yakubo sizowukhomba umuzi onotshwala. Ngokuba igwala kwami ngavele ngalikhipha iqiniso. Ngasho ngathi simshiyephi. Kwathiwa asishoneni khona kubo kamngani wami. Sihamba nje la indleleni vele sesicalile sithola izimpama. Nangempela sashona khona. Bathi nje bengena endlini bathola ingane yakubo inqunu igcwele igazi. Abazange besabuza okuningi. Bakhwela kithi ngenduku. Kusho ukuthi ngokumemeza kwethu sishaywa kwavuka nabomakhelwane. Bafike bathola sibulawa ngenduku. Babuza ukuthi kwenze njani, bachaza labo bhuti. Nayo intombazane yagcina isivuka. Kusho ukuthi kulabantu kukhona owafonela abazali bami, ngoba ngabona sebekhona. Ngisikhumbula kahle isikhalo sikamama ethi nizongibulalela ingane yami. Umama wangena ngaphakathi kwethu wathi okungcono bulalani mina. Angazi ubani lo wasiza wabiza amaphoyisa, ngoba kube awafikanga ngabe sabulawa laphaya. Saboshwa kanjalo ke. Ngendlela icala lethu belibucayi ngakhona asiyitholanga ibheyili. Salithetha singaphakathi. Kanti futhi nangendlela umphakathi bowudinwe ngakhona. Nathi sasifisa ukuthi singayitholi ibheyili ngoba sabona ukuthi uzosibulala umphakathi. Kanti futhi asiliphikanga icala lethu salivuma. Ngendlela abazali bethu bebadumale ngakhona babengezi ngisho ecaleni. Mina nje abazali bami baqale ukuzongibona sengineminyaka ngagwetshwa. Icala lasigweba u25 years umuntu ngamunye. Angifuni ukungasho ngabaphoxa kakhulu abazali bami ngesenzo sami. Okwabazwisa kakhulu ubuhlungu ukuthi ekhaya ngangiyingane ehloniphayo, babengangicabangeli ukuthi ngingenza izinto ezinjena.
kanti futhi nasesikoleni ngangenza kahle kakhulu. Angeke ngikwazi ukuxoxa ngezinsuku zokuqala ngisejele ngoba ingqondo yayiphazamisekile kakhulu. So angikhumbuli kwakwenzakalani. Kodwa maphakathi nonyaka wokuqala ngase ngiqala ukubhala phansi. Ngaqala ngokuzibuza ukuthi ngifike kanjani lana. Ngabona ukuthi ukulandela noma ukuhamba nabangani abangalungile yikhona okungibeke lana. Kanti futhi kwelinye iside angibablame abangani bami. Nami kwakumele ngenze kangcono. Kwakungamele ngivumele ukuthanda izinto nokufuna ukufitha kungidunge ingqondo. Ngoba ngangiwumntwana owenza kahle kakhulu. Ngangihluke kakhulu kunabangani bami. Ngangiclean esikoleni, ngangimamela othisha, ngangenza kahle ezifundweni zami. Kanti futhi ekhaya ngangiyingane ehloniphayo futhi ephansi. Ngiyazisola kakhulu ngengakwenza. Ngalahlekelwa ngamaphupho ami. Mhlambe bengingaba usomabhizinisi oqavile noma mhlawumbe umdlali webhola. Ngoba abanye babethi nginekhono kakhulu ebholeni. Kodwa konke lokho kwashabalala. Iyodwa into engigcina ngiphila la ejele ukuthi ngifundisa abanye ngesimo sami. Bangalahlekelwa impilo njengami. Ngaba yingxenye yeqembu elifundisa abasha ejele. Sithatha abasha abangenile ezonweni. Sibaxoxele izindaba zethu futhi sibabonise nangokuthi yiziphi izindlela ekumele bazithathe khona la ngaphakathi ejele. Ngoba izinto ezenzeka ejele zingakwenza ukuthi ungaphinde uphume noma ufele khona. Kanti futhi ezinye zingakwenza ube worse makwenzekile waphuma. Kunzima kodwa kuyangisiza. Kubuyisa ithemba kimi nakwabanye. Kwaba indlela yami yokuzifundisa ukuxolisa nokuzixolela. Ngibhala lokhu nje sengimdala, ngikhulele ejele. Ngiyafisa ukuthi indaba yami ingalalelwa kakhulu abantu abasebasha. Qaphelani abangani. Qaphelani izinqumo enizithathayo ikakhulukazi uma nidakiwe. Izinyembezi zami ngifisa zisule izinhlungu kulomndeni wentombazane, ikakhulukazi kuyo intombazane kanye nasemphakathini. Ngiyaxolisa kakhulu ngengakwenza. Ngiyazisola kodwa ngiyathemba ukuthi kukhona ozoyizwa indaba yami aze afunde kuyo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ucommente, ulike, usubscribe. Please ukuthi